Isikhathi la kumele sibhekise khona amehlo ethu ENtabeni simbonge uNkulunkulu ukuthi siyaphila ukuphila kuyisibusiso esikhulu kuNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu. Bazalwane ngicela amakhona esiqala ukubakanye naye nabo phakathi kwale ndawo kuyiSunday singaze sibe nabo egameni lenkosi yethu Jesu lahlezi khona ephakamise isandla sakhe. Amen. Ngikhaya elihle nantiya sinibona Amen.
avile nathi bazophumelela enkonzweni. Bazabe muhle uNkulunkulu wethu ngaso lesikhathi-ke. uNkulunkulu wethu uyasithanda bazalwane. Size ukuzomthembisa uNkulunkulu kuyisonto. Sibonge ukuthi uNkulunkulu leyo wahamba nathi wasihlela ey'ndaweni zonke la esihamba khona phansi nesonto nasemsebenzini besisebenza khona. uNkulunkulu waye wasihlelela futhi sasebenza egameni leNkosi yethu uJesu. Ngibonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu indlela akasenzele umusa ngayo. Sizothi kudumisa kancane bazalwane before siyanikelwe imali loyo. Siqonda ekhaya lithi nina masikaziye
KaJesu. Kuthiwa ngizosho-ke ukuthi sihambe kahle Mthatha. Basiphatha kakuhle impela. Sabuya-ke siphephile. Yikho-ke nginibingelela-ke ngolimi lwabo bazalwane ningasabi. Kusekhaya. Yesu Kristu inkosi. Bazalwane ayisahamba kahle-ke. Sahamba ngosuku olu-wrong, olu-right enkosini, because kwakumhla 15, kwakugcwele kakhulu emgwaqeni. Kodwa-ke uNkulunkulu wasibiyela, wasilondoloza emadolobheni aminyene, kukude-ke eMthatha. Ngathuthumela ngibheka ukuthi kwafika omama bawu-2 la besuka khona. Bathi bakhokha ama-thousands bezakho. Kukude. Kodwa bafika. So uthando lungako luyamangalisa. Masifika-ke laphana kuthiwe hayi tata uzobeka ibranch. Awu kanjani sibeka ibranch bengaze ekhaya ukuthi sizobeka ibranch. Kodwa-ke ayike sasisithi-ke siyokuhlelela ngelinye ilanga kodwa sikhona-ke ibranch asikakayivuli kodwa ikhona. Kwakukhona abafundisi-ke bangaki babe baningana sazi babe bangaki kodwa sasinabafundisi siqala nje imvuselelo khona abafundisi ababekhona even on Sunday ngesonto babesakhona laba abafundisi. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu yena oqalile umsebenzi uyawufeza. Enhlizweni yami nje kunethulo ehlezi livuka ingazi ngizocula kanjani nobani elithi ngihamba noJesu yangina ngeke manje ngihloshwa yini. Kunjalo nje bazalwane siyahamba singazi kwesinye isikhathi ukuthi sizolalaphi kodwa silale singazi nokuthi bazosemukela kanjani. Nazo abantu abangakwazi okwaseMthatha khona bekuhlukile ngoba nolimi lunokushintsha. Kodwa uNkulunkulu Jesu Kristu wahamba nathi wasinakekela, sahlala kahle, sabuya kahle. Simangalise esikhulu-ke esenzeka sibuya. Uma uya lapho esasikhona, it's about 8 hours ukuyakhona. Kodwa sesibuya sathatha about 5 hours, 5.5 hours. Angazi kwenzeka kanjani. Sasithi sofika ekhaya ngapho after sedlulile u8. Kodwa safika ekhaya nje esandukushaya u6. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sibona imangaliso zakhe usuku nosuku. Bese kuthi ngesonto besise eBamshel. Besise eBamshel inkumo ibikhasa phansi. Sihambe kulowo mzuzu kunjalo. Sithe sibona imoto isidla. Kufanele singene kuyona. Kodwa uNkulunkulu wahamba phakathi kwethu. Wama phakathi kweyimoto zombili. Sasokhokha sike kangakanani ngoba kuyimoto enkulu yabo lezi imoto ezinkulu. Lezi imoto nje kufanele ukuthi usuthe uma uzoyithenga. Hayibo sasizoba kangakanani saphoke sicashalala thina. Hayibo uNkulunkulu wama phakathi kweyimoto zombili. And kulo mzuzu ihamba
ayikho ezogijima, ayikho ezobalela. Futhi ngathi ophambili kwethu akazange abone nokuthi kwenzekeni, kodwa thina sabona. Nize mbheke-ke uNkulunkulu. Uma ngithi sihamba naye uyasinakekela, ngimbonile bazalwane sinakekele. Ngimbonile esikhipha kuzo zonke lezo zinto. Ngimbonile sike sahamba siye eMaritzburg ngomgqibelo. Sahamba saze safika la ungathi ungaphuma emotweni iqukulu ibe ngaphesheya. Ilokhu nje inavigate ithe woza shona phambili kanti umgwaqo awukho. So ngimbonile uJesu Kristu esinakekela bazalwane. Sajika uyabona ukuthi nendlela yojika ayikho. Kwabiza ukuthi sihlehle, sahlehle safika komunye umuzi bathi hayi sazile ukuthi navigate ihambisa lapho bahanjwa. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu, angizile ukuzofakaza ngizothula nje i-report ukuthi sisahamba naye bazalwane yasinakekela ngendlela emangalisayo. So hlalani emkhulekweni nilinde Jerusalem nize namukeliswa amandla uJesu Kristu inkosi. Okunye ngithanda ukudlulela khona i-report yami phela lapho. Ngasemakhona ngikhohlwayo sisazophindela eMthatha ngesinye isikhathi mase kudluleka ithuba. Mhlawumbe lapho-ke bayobe khona bazosipheleza. Sasiphelezelwe iy'ngane zasemafakatini. Saphelezelwa amantombazanyana asemafakatini. Sahlangana nabo, sesihlangana nabo eKokstad, sasingazi ukuthi sohlangana nabo. Bathi siyalana yakhona, kodwa sizolala la sizolala khona. So bona babebhukhe kwenye indawo eMthatha edrobheni, thina sasibhukhe emakhaya la sasilele khona. So kodwa nje sasinabo enkonzweni yonke ngayibuka lento ngathi yebo ukukholwa kwabanye abantu abanethemba lokuthi uNkulunkulu uzosithatha from this point asibeke kule point. So sesihambe naye uzalele noMdudu ibona babesiphelezele sajabula kakhulu bazalwane. Sizoye eCape Town ngiyafisa sengathi abazalwane bangaqala nje bebeke amasenti phezu kwesenti. Senti phezu kwesenti bazalwane sihambeni seCape Town. Siyanyonyabozayo eCape Town asiyimanje. Usengabeka nje futhi kubudala. Uthi kungabe ukuthoba mkhulu. Yabona ukuthi usengabeka uphume ebhano iphume indawo ohlala. Sibuye. Mengibona leyo. Simethembe nje uJesu. Sike sithembe nje sihambe ngaye ngolwesine bengikhuluma ngokungabaza. Angifuni nomngena ngoba iyaqhubeka le ndaba yokungabaza. Ukuthi ezinye izinto azenzeki ngoba sithi sesenzele bese siyangabaza. Ngesikhathi ungabaza uyashona. Akusenzeki kanti uNkulunkulu besekwenzeka. So sizoye eCape Town ke bazalwane singaqala sibeke imali. Siyathanda kakhulu ukuhamba nani. Siyathanda kakhulu. Yazi ukuthi kuke kube khona isikhathi la kufanele ukuthi kube umdumisi phambili. Kube umdumisi ongakazi umbone emhlabeni. Ubone ukuthi ngiyadumisa yini noma ngiyahlabelela. Uyabona kodwa yena kudumise abusise azizwe esekhoneni. Kodwa wena omunye uza ukuthi cha ngiyahlabelela nje ngiyahlabelela. So siyambonga ke uNkulunkulu ngamathuba njengalawo sivulela wona. Sengiyadlula ke kweze report sengibuya kwezasekhaya. Siyaklina abazalwane namhlanje. Siklina ngoba kusasa thina sibhizi. NgoLwesibili bayafika abafundisi. So ngiyacela nje ongaphuthumi asale nathi siklina. Siklina lana thina ke sobe siyahamba futhi uyoklina ngale khona indawo ngale ngasekhaya abayisisilali sekuyona abantu. So masiqeda thina la sizoqhubeka. Kodwa bengicela nje abazalwane sifake umfutho nje sonke akukuningi masibaningi. Kuningi masibancane. Sibambe nje ubambe lapho ongabamba khona masiphume enkonzweni sizoshiya sesifake nje ihlala bese siyavala siyahamba simise ngamatafula senze konke bese siyavala ke siyagoduka. Seningaya emakhaya ke nina thina siyoqhubeka. Siyacela abazalwane akusiyimpoqo. Cela nje uma ungaphuthuma indawo ube kanye nathi, uma ungaphelelwa i-transport ube kanye nathi, kodwa uma ngabe khona okuphoqayo siyabonga nje ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokusebenzisa nawe. Siyabonga kakhulu bazalwane
Okunye futhi esengicela ukudlula khona indaba ka-Sunday school. Sizoba nenkonzo ka-Sunday school. Khumbula ukuthi asikaze sibe nenkonzo ka-Sunday school. Sizoba nenkonzo ka-Sunday school kulo nyaka. So ngiyacela abazali bafundiseni abantwana ukunikela. Mnikeze ayonikela ku-Sunday school. Silungiselele lolu suku. 5 rand nje. Uma ukhona, ungakhoni mhlambe bewu5, usho ukuthi wena uzobanikeza mhlambe o2 rand. Ngoba phela kufanele banikele kuze kufike usuku lwabo. Thina-ke sesiyothenga okukhulu. Ngiyacela nathi thina singenabo abaku-Sunday school, sinikele bazalwane, sinikele ku-Sunday school. Hayi ukuthi sikhokhe isiphelo. Siyanikela ukuze sithengele u-Sunday school into ezobajabulisa. Ngiyacela abazalwane ongakwazi noma ngabe imali, noma ngabe yini, noma ngabe iphakethe lama-chips, noma ngabe i-24 ka-drink, noma ngabe yini, kodwa kungabi ngama-2 litha noma 1.5, kube yilokhu okuncane kufanele ku-Sunday school uma ukhetha ukusithengela udrink. Ngiyacela nje bazalwane, khona no-Sunday school, khona ne-teenage school yethu la ekhaya, nabo futhi sibaconsiderishe, sibacabange uma ngabe sithenga lezo zinto. Bengakuhle sibenzele nama-gift-nyana. Ngonyaka ophelile ngangibafakela amaplastikana. Sasibafakela amaplastikini ngithi ngiyakhumbula. So umuntu wayefika athola umthwadlana, wafika adle bese ethola ilakhi packet yakhe yasekhaya. So nakulo nyaka bengifisa ukuthi kube njalo, sibenzele ukudla bese bethola basenzele lokho ade bekufunda unyaka wonke. Sifuna ukubona ngoba izingane zethu zingamahlathi kodwa zibe ziya ku-Sunday school. So sifuna ukubona lokho. So ningamangali-ke bazali uma ngabe ingane yakho ihlupha la sesiyimisa, ngoba kuzobe kusho ukuthi wena ekhaya ithi ifika ingane ungabuzi ukuthi ufundeni ku-Sunday school. Ngoba uma ubuza ukuthi ufundeni ku-Sunday school iyaba novalo ingane ukuthi hayi akubehave, angiyiphathe kahle. Kodwa uma wena uzofika ekhaya kufana nalento esiyenze ezikoleni kothisha. Sifike thina singasho ukuthi ingane iyoba ihlathi esikoleni bese sithola uthisha bona bebekuphi. Kuyafana-ke na-Sunday school. Sizothi uma ngabe siyihlathi ingane la, sithi uthisha ka-Sunday school ukuphi, uthini. Kanti thina emakhaya asisho lutho. Mina nami ngithandisana ngiyambuza, nifundeni Sunday school. Ngoba ngifuna ukuthi ayiqonde le nto ukuthi ukufunda e-Sunday school yimpilo, akusiyinto yaku-Sunday school. So yilokho nje bazalwane, Nkosi ngosisi, Jesu Kristu inkosi. Sidumise uNkulunkulu ekuseni, sicele kuye lokuntwana wakhe ozobe sihola ngezwi, kube yilowo nalowo okhona phakathi kwendawo, aphakamisele amehlo akhe entabeni. Ngiyambheka nje uNkulunkulu athi ezwini lakhe ungabewu, nasifune ubuso kaNkulunkulu nokulunga bakhe. Konke okunye kuzokwenzeka. uNkulunkulu uyasendezelela, uyabona iy'dingo zethu, asendezelela. Ngisho ngakuthiwa asithathe intweni, kodwa uNkulunkulu uyabona iy'dingo zethu, anezelele egameni leNkosi yethu Jesu. Sizoya enkonzweni yendumiso egameni leNkosi yethu Jesu. Amen. Igama le